Ofundisayo uVabakshni Maharaj asithi asibheke la ukuthi singasebenza kanjani ngepopulation size sifike ekutheni sidinga i-standard deviation. Uyabona ukuthi kuye kwenzeka ukuthi usebenze uyenze iminyakho uyenze ama-variables akho uthole kodwa kudingela ukuzosusa khona i-square root lapho-ke sekufika khona umsebenzi wani we-standard deviation. Khululeka-ke. Asithi uyacabanga ukuthi kunemoto lapha kupakwa khona imoto bayibiza nge-parking lot. Ilapho usucabanga ukuthi engazi le moto zihlala isikhathi esingakanani noma zidinga isikhala esingakanani ukuhlala lapha la zipake khona imoto. Base uyacabanga ukuthi okay kuhle ke eyokuqala imoto mhlambe ungathi uyigalela ukuthi ipake u4 meter enye nje bangibhalile nje inombolo zethu 4.25 4.3 5.5 ipopulation yonke lena ingakho ngifaka uphawu lwami lwepopulation ngase ngithi equal uma sengilifakile uphawu lwami lwepopulation awuthi ngibheke basihlanganisa konke lokhu uyazi ukuthi imini yethu yithola kanjani ukuhlanganisa zonke inombolo zethu sithi divided by ubuningi balezo nombolo esinazo sibe sesithola kamnandi ke imini yethu 5.5 sithola bani ngikufaka konke okudingayo divided by 5 ngoba zu5 inombolo zethu nawo yaphuma u4.6 esesingawuthatha njengani njengemini yethu kamnandi nje kanjalo. Uma sisino 4.6 ke wethu omele imini yethu sizikhumbuze nje lokho u4.6 wethu umele imini yethu ngoba ubonile ngendlela esisebenze ngayo ingendlela othola ngayo imini. Uma sesithole ke imini yethu ke uyazi ukuthi ke umbuzo olandelayo uba yini. Umbuzo olandelayo ke mfowethu uyazi ukuthi uba ukuthi yini kungaba i-variable buthande lokho sisikhathi ungalandela ubuze range nenye noma i-variable uthandile mhlambe phela usungahamba ngaphandle bubuziwe ke kodwa sekukumosha isikhathi kwesinye isikhathi ukuthi ugijime kwamamini nama-mode kodwa ke asigqumele siye la kwi-variable yethu ngoba thina sifuna ukuhamba size sifinyelele la sodinga khona i-standard deviation iyayo le population. Sesifunani ke manje sesifuna i-variable. I-variable yethu konje besikade siyenza kanjani kwezinye indawo nakwamanye ama-video uma ukuthi awukakwazi uma ukule video ukuthi i-variable ugijime nje uyikhiphe nje ngokukhulu ukusheshsha ungabuyela kwamanye ama-video kodwa khumbula ukuthi i-variable yethu njengoba ngikubhalela lana ukuthatha yonke inombolo onayo ngayinye uthi minus imini yakho uthi squared uyobe usudivide ke njengoba wenze kwimini yakho ke ngalobo buningi benombolo osuku wenze ngazo. Sisiyadwebela sino 4 minus 4.6 4 minus 4.2 minus 4.65 minus 4.6 4.3 minus 4.6 5.5 minus 4.6 konke squared divided ngo5. Asibone la basibala calculator singaze senze iphutha sigijimela ukubala ngomqondo base siyahamba siyahluleka. Asibheke sise kahle ukuthi sizothola abantu uma sibala ngala sethi ninye shodayo 4 squared ngase kuze khona singasakuthola plus 4.4 minus 4.6 sifakile sesifaka u3 yabona le ndlela engifake ngayo la phakathi ungabe usuthuka ngifake ngendlela yami yokuthi sengibalile u5.5 minus u4.6 kodwa ke asiqhubeke siyathola u.316 impendulo yethu singazisikhohle basibhala lapha yebo sithole u.316 ekutholeni kwethu ke u.316 siyajabula ukuthi hala la sitholile ke i-variable yethu i-variance yethu sorry ngilo ngithi variable i-variance yethu siyazi ukuthi sesitholile ke i-variable
yethu. Uma sesitholile ke i-variable yethu, sesingagijima ke manje sidlulele kokulandelayo. Okulandela ke i-variable yethu singathi konje yini? Singathi mhlawumbe yini okulandela i-variable yethu? Ngathi ngibonisise kahle ukuthi singathi sibambe kuphi? Singathi meter squared. Sithi meter squared ngoba yini? Singakhohlwa ukuthi besisebenza ngani? Sisebenza ngamamitha. Angithi sisebenza ngamamitha besikala laphaya ubude bemoto emile lapha ukuthi imoto iyinye idonsa bani. Sathola ukuthi ezinye zimfishane, ezinye zinde, azilingani zonke imoto kodwa naku sikutholile lokhu. Uma sesitholile-ke i-variance yethu kanye ne-mean yethu, asibone ukuthi njengoba i-variance yethu manje siyithole ime lapha ku-0.316 meter squared, senze njani? Naku-ke sekungena umsebenzi wani? Umsebenzi wawo i-standard deviation. U-standard deviation ungena bakunjena-ke. Uthatha u-square root ufake ini? U-variance ngaphakathi okuzokwenzani? Okuzoyikhipha i-variance yethu isingenani? Isingenawo u-squared. Okuzokwenza ukuthi siphakathi sinani? Sino 0.316 meter ophakathi kwi-square root. Osipha bani? u-0.5621 inamba ziqhubeke ziyele. Asizame ukwehla nawo sizobhala ngapha, sizobhala ngapha impendulo yethu. 0.56 basithi senza u-carrying over singaba no 2. Asibone ke basiqhubeka singaba no 2 base sithini sesikutholile. Yabona ukuthi umsebenzi we-standard deviation wethu usuwenzeni. Uyabona ukuthi ususize senze njani? Ncese awuthi ngishintshe impela nje ngithi bekuyini? Bekuyi-population yethu ye-standard le deviation. Yabona uma sesikhiphe bani? Uma sesikhiphe u-squared wakhona sitholani? Sithola ukuthi siyayithola i-standard deviation yethu, okwenza ukuthi sisondele ekutholeni umphumela oyiqiniso elingconywana elingenawo ubani? Elingenawo u-squared. Elingena u-squared ukusipha impendulo yethu laphaya. Uyayibona ukuthi impendulo yethu ithanda ukuhluka ke manje isuka lapha ku-0.316 meter squared isilapha ku-0.561 meter. Ingenxa yani? Yomsebenzi we-standard deviation. Ubonile-ke ukuthi isebenza kanjani. Sophinde sidlale futhi ngayo kokulandelayo i-standard deviation.